Bazoshaya ke enye ke ingoma ke kwamqhelane njengamanje, kanti lo khuluma njengamanje ke uyena ke umjozana sisenquthuke lapho phansi kwamasipala ke wasenquthuke, siholwa yimeya ke ukhansela uShabalala. Silaphana ke enquthu ke, sizobuka ke ingoma umhla ka 24 ku December 2023. Ake sibuke ke, si enjoy. Hayibo. Kodwa bababhaki. Ayifisi isikhathi 15 minutes. Ayo 15. Mqhelane. Awulalele nje ihlombe, awulalele ihlombe, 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 ulalela i-beat. Shit. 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 Ngithanda ke i-support yabalandeli bakamqhedlane, bake beshaye nje ihlombe elimnandi eline-beat, kodwa ke angingakhulumi ke kakhulu. Sikhumbule ke umjozana ku TikTok, umjozana ku Facebook, umjozana. Hawu, sisuka le madoda-ke, seziyahamba-ke izinsizwa-ke zakamqhedlana. Sukaneni madoda, kanti nazo ney'ntombi zihlobile nazo. Sukaneni madoda, kanti-ke namajaji ngiyabona-ke ayasimayela laphana, kuchaza ukuthi bebeze kahle-ke. Asazi ukuthi-ke iyozala omoni. Mjozana ke lo Facebook, Mjozana ku Instagram, Mjozana_Mabanga, ku TikTok Mjozana, kanye na ku Twitter @Mjozana_Mabanga, na ku YouTube Mjozana. Lama video ke ede ngiwenza umqedlana ngizowafaka ke ku social media yonke kaMjozana. Cela ukuthi udluliseleke nakwabanye. Uyabonga kakhulu ke uMjozana. Danko.